Doc, what's your take on GPV? Scott, awuzame ukuyibeka kahle indaba yakho ngesizulu isithathu. Okay, wait, it's time. Ngithi, uthini wakumbone ngokuhlunyezwa kwabesifazane ney'ngane? Awuyabheda leyo nto. Ubani ongazi? Iyeke le topic ayikufanele Scott. Ayimfanele kanjani? Scott, yazi wena uma ungakhulumi ngensanga eyistaff, usuke ukhuluma ngesigebengu sangakini kwamafi osivumile ukuthi siyasiyiphatha imali. Noma ukhuluma ngentombi odibane nayo emall okanye umashonisa thizeni omkoleda imali ongafuni ukumkhokhela. Iyeke lento yakho. Ngibuka iprofile kama-7. Ama-7 uposte ukuthi GPV must fall. Wathola 5K wama-likes. Ubani manje uno-7? Unzama. Lo washo umngane yakhe ngempama waquleka. Oh lo, engikhumbula leyo nto. Ukusibona isandla saleyo nsepho ukuthi singakanani. Kwakufanele untombazana aquleke. Doc, athi awungizwa. Washaya uma wengane yakhe ngempama waquleka. Uma-7 waquleka. Washaya uma wengane yakhe ngempama waquleka yena. Into enjani le? Ayiyeke lento yakho, ayikho le ndaba yakho. Awuyeka wena. Hayi ayikho leyo nto unamanga wena. Ngathi nalezi gundwane lelinuka la endlini. Ulele phe kwalo. Awusuku. Kundwane. Awunagundwane la. Wena awuthandi ukungibona ngijilele. Uchilani Scott ungenamali? Wasulwa manje. Uyachila nje na ukuthi imali awunayo. Even wes wena uyasebenza kodwa ubroke. Mangathiwa uyafa manje. Nganyiwe. Ngizokushaya phela. Asilingani ukukhohlwa ukuthi asilingani. Ngiyafana ukuthi unkumunye ukuthi asilingani. Ungathi ngemali oyitholayo for that. Khuzela, uzolimala. Hayi, futhi bese uxabene nentombi yakho ungangibizi ukuthi ngizokuncengela yona. Wazi wena ngesimanga ngokushimana nje. Hayi. Izokhulumisa bese ixabekile futhi. Yazi Scott lezi gundwane leqinisa kakhulu mangisondela la eduze kwakho. Scott, ugcine nini ukugeza? Mhlaba ngempela. Umhlaba 15. Idate ihlanganaphi nokugeza? Oh, gcina mhla ka-10. 10. Uyaphila kodwa ekhanda lakho? Hayibo ngizathi. Ngilala ngedwa. It's not like khona umuntu engizokunukela ebusuku. Scott, uhlezi usho njalo. Hamba ugeza mfethu ngize ngisola igundwane kanti wena. Hayi, kulona igundane. Ngathi peace ena 5 days. Hey, ini? Uyazi ukuthi abakwaPizza bengakusuwa uma bengakuzwa usho njalo? Mana. Abakabani? Konje kwaPizza kwaba? Billionaires. Yazi nje lento iqinisa kakhulu uma ulokhu unyakaza. Hamba ugeza nje. Uba, Yini kada?
Uzofuna? Hawu mnganami. Hayi nangazi ukuthi uma ngizokuvala afake ngenzayo phakmanje. Anokisa kamnandi. Hayi futhi umuntu ononyawo lokhu yabo. Hayi, sekho lutho, sekusele iphunga kuphela. Isisakho leso. Hayi, uyashesha ukulamba bo. Noma isisakho singceme. Masibonga siyacomplain. Njenganjalo khona i-distress. Sanibona ngizothuka silethe nazo. Hayi akwazi-ke lawo deska lawo. Kodwa awusuthisi. Hhayi awusuthisi. Hayi ngekhohlwa isipeyini wakhe ngathi ize kukhunjuzele umsaka nakho kukhuluma. Sakhumbula ukuthi izolokushaya ngenkamu angenza lutho. Noma ufuna isama. Kanti nakadafu ngathi yazi. Right ngoba wazi lo samo. Abanye abantu abazi lutho. Wena musungenzisilile. Usamo ngawufundela ekhaya. Ekhishini lasekhaya. Ukadafu lasenisha kamanzi shintoni. Mangise ngifuna amanzi mina. Ngifuna i-drink. Ebandayo futhi. Oh hayi, mayilethe imali ngikhambe ngithenge. Imali yami futhi manje. Yabona-ke le nto uyicabangayo, ubudlala. Angathengisa izizwe i-drink. Okay. Uthi lo bhani le. Mina mangiza kini ngivele ngiqaqezile. Ukuthi usabezinga kusho ukuthi my dog must not be set free. Awukuthi awuyithengile i-drink. Mase ngiqaqezile, ngizokusasazela futhi. Uyamazi. Hayi, hamba malombeke nawe. Yazi uthe uphuma la ngathi ngiyakumemezwa hamba. Ukuthi Ngifuna ukutshela ukuthi ngibiziwe ekhaya. Angisayiphuza leyo dronke nyana yakho. besibeke imali enokugcina phezulu. Udla kwami. Wafrisa.